Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. I get that the way to noma ibhuti wazwangikhulumisa ku umgqibelo oyipholele kuyisaturday eyipholele ngithi nje hayi mina la ku YouTube angizi. Nango sengifaka ku YouTube. Uthi usisi owubhuti lana ucabanga ukuthi ubaba Mseleku unemali ngaphezu kwaMamkhize. Akanje umusho uMamkhize u-antwethu lapha waseThekwini. Ngizwe ngithi kwanokusho ngisho mangikhuluma la angithi isikhathi esiningi bakhona ukuthi ngikhuluma ngabo abawosaziwayo ngingawasebenzisa amagama mhlawumbe ngithi umuntu omkhulu or umuntu omdala antonokusho kwanokusho uyazi mangithi kwanokusho ngisuke ngisho kuphi mina angeke kodwa ngithi ngiyakujaja kakhulu kodwa ngiyakujaja kancane ukuthi ke kulo rich omshoyo angazi noma usho u-rich wokubala imali noma usho u-rich ngendlela abawubona ngayo bobabili esikhuluma ngabo ngoba la sikhuluma ngo-anti uMamkhize siphinde sikhulume ngobaba Mseleku. Kunendlela-ke le ongathi-ke bona ngokwabo u-rich bawuchaza ngendlela le yabo ukuthi kubo ukuba rich kuyini, ukuba nani nokutholani kanjani. Kodwa mawuzothi usho ngemali hayi mawuthi usho ngemali hayi angifuni ukuthi ngifuna ukuthi benze amapha amabhizinisi nokuthi mhlawumbe baney'kweletu engakanani ngoba lokho kuzongithathela isikhathi ngibala ukuthi wenza lamabhizinisi simazi ngalesikhathi kodwa nje ngeke ngikutshele ngento ngizokunikeza nje izibonelo mhlawumbe ey'mbili ey'ntathu. Khona enye event yayilapha eThekwini singakazi-ke ukuthi uMamkhize ngoba ngalesi sikhathi kwakusekhona ubaba eduze kwakhe. Le event eyeqembu elithize lepolitiki bebenzani kodwa Nkosi yami ngale minyaka edlulile bazokhumbula abantu kodwa kwaku-all white tontoni ngoba nje kwaqale kwaba ney'moto nayo yonke into la eThekwini kuphithizela imigwaqo kumemezela ukuthi uyeza lowo mcimbi. Engathi lo mcimbi lo wavala i-South Beach ne-North Beach mangakhulumi iphutha uDales mangibiza kahle lo omngani aka engangiqala ukuyombona ngakhokhanga mali. Ngibalela bonke labantu omini Dlamini engangiqala mina ukuyobabona ngakhokhelanga mali. Angazi-ke noma wayekhona yini no-aka kodwa ngikhumbula ukuthi ukuba kwami kulesa siphithiphithi futhi hayibo ngiyaxolisa ukuthi lona wazwangikhulumisa ukuba kwami kulesa siphithiphithi ngangazi ukuthi kuza lama-artist athile sizokhokha mali. Baqala nje kwakukuningi Nkosi yami kwakukuningi kwakushiwo futhi ukuthi akufuneki iziphuzo ini kuqalwa ngobani kuyophela ngobani nje iy'ngane zalama-university aseThekwini zayigcwele lapha. Mina ngase ngibuka ama-artist azayo ngithi ngizokhuluma iqiniso angangahambeli ukuyolalela ukuthi bakhuluma ngani umlando wabo kasuke acima kuleli qembu. Ngangiyobuka lama-artist ngazi ukuthi kuzongena mahhala sesingaphuthela ngokuthi siwokhe se-South Beach siyobona labantu mahhala. Futhi ngikhumbula ngisho ngalesi khathi sekharakhala ikharakhala le song yakhe eyaba yi-hit ayenza nobani sengikhohliwe abanye. Hawu lowa mcimbi lowaya indlela wawumkhulu ngayo imali eyayifakwe laphaya ngizela okutheni base kuyasho ukuthi i-sponsor obani and bafika ngaleso sikhathi sasingakazi ukuthi uMamkhize ngithi kwakusadumele sasibonga lesi ngoba wayesekhona ubaba. Ngase mina hayibo labantu banemali engakanani. Mina ngangibona i-line up yabaculi ababekhona
into eyenzeke nje yesibhekle ngingakayazi-ke ifamily yaseMzumbe. Ngathi mina hayibo ngeke labantu banemali engakanani. Ngiyazi phela ukuthi bakhona nabanye ababexhasile, kodwa nje kwashiwo kulaphaya kwamenyezelwa ukuthi-ke i-sponsor abaphela kwakufanele ukuthi bebabonge abenze lo mcimbi waba impumelelo. Ubani usasebenza lesa sibongo sasingakaphumi ngesibongo lese esinye azeze boMamkhize manje. Yo ngababaza udu ngilobo ngibabazile ngoba ikhona into yabo ukuthi mayivele emaphepheni uyafunda nje ngomuntu unganaki ngoba nakho ufunda ngayo ephepheni, kodwa manje mase usuzobona into ayenzile mase kuthiwa nangu owenze konke lokho kwaba impumelelo, la usuqala khona ukuthi hayibo kanti labantu obani baphila kanjani, banamaphi amabhizinisi. Hhayi-ke lapho usuyaphithizela ku-inthanethi usuyabona ngathi kunabantu abaphila kanje, ngathiwa ngazi indlu yabo kase wacima kanjani. Hhayi wena ngeke ma uthi ukhuluma ngemali ngiyakujaja. Naba o-Anti lo wakwi-House of Zwide wathi nje ngokuba umngani wakhe make wathi nje unenkinga ethile akumthathi usuku lonke, 48 hours mkhulu eseyifakile imali ukuthi sorta out iy'nkinga zakho ngokuba umngani. Angithi sikhumbula nje nabanye osaziwayo sebebaningi bethi bayabangani no-anti Nokusho. Ngathi mina ngeke-ke phela manje Nokusho nje ubeyibhilele impilo yakhe enemali e-private. Nakho-ke manje sekuphumile ukuthi-ke manje useyimele angekho ahlekisana naye. Sebebaningi balokhu besondela eduze kwakhe ngoba befuna imali yakhe. Sasisho njalo noma sesihleba. Kwaba ufika nale show yakhe, le show le wathi ufuna ukuclaima yena is uMamkhize. Hawu mina ngiqala ukuze umzali ingane ithi ngicela imiliyoni, yabo ababaze nje ngendlela engathusi. U-Andile wafona wathi ma ngicela imiliyoni. Wathi hawu uzolenzani imiliyoni kanjalo nje? Manje wena lo rich omsho usho u-rich wemali noma usho rich ngendlela yabo ehlukene bobabili. Ngifuna ukwazi lapho ukuze-ke nami ngithi uma uthi bayakuphikisa mase-ke nami ngithi-ke hawu mhlampe mawubala ngalezi zinto nangalokhu akufanele bekuphikise, kodwa mawubala ngemali ukubala ama-thousands hayi. Usho lo Mamkhize lo engathi Mamkhize engangayibona le video kodwa vele ngeke azayibona. Abantu abanemali kakhulu babhizi kakhulu phambili nakuthi kuthiwani ngabo ku-social media. Angiqondile ukudelela bandla ifamily yaseMzumbe. Kuthi ngiphendula lo mbuzo ukuthi ngabe usho ngemali yini? Usho Mamkhize lo owathi ubaba wethu la eSouth Africa ethi-ke ngoDisemba, lo Disemba kuzofanele ukuthi sikhanyise amakhandlela ngoba vele isimo sinje angeke sikwazi ukujabula nokujabula, sizojabula sibuye nganeno. Wavele wathi yena uyahamba eSouth Africa. Usho lo esicabanga ukuthi thina vele akasenendaba ukuthi into ibiza malini, sibona nje ukunyakaza kwakhe, izinto azenzayo. Ngoba khona nalana sengikhohliwe yiphi enye ividiyo yakhe ngiyibuka ngazathi mina yazi imali khona into ehamba iyenze. Ngeke ngikuchazele ukuthi ngangishiso ngani lokho bagcina sengithi hayibo u-anti uvele enze zonke izinto nawe ongacabanga ukuthi hey yabo. Kodwa futhi umehluko ukuthi phela ukucabanga unemali, imali iyakwenza ucabanga izinto eziningi. Imali nje iyakufezela amaphupho ongamele ukuthi uzuze ubhale phansi wenza ama-proposal owenza ibhizinisi. Imali u-anti kusekuleyo level leyo. Usho u-anti lo owavele wahamba no-Andile sathi siyezwa u-Andile uyaphefoma phesheya sathi hawu kanjani? Hayibo usho u-anti lo ovulele konje usomnumzane ushadile, umvulela amathuba ngale ndlela yokuthi ufike ehambe laphaya iqembu labo leli bhola, ehambe as u-chairman abuke athi sengibhorekile ngicabanga ukuthi ngiyogijima phakathi ngoba lokho kungenzeka.
Hayi ngeke ngicela uqale ungichazele mhlawumbe yabo ukuthi usho u-rich muphi ngeyakhe indlela, usho u-rich ngemali noma mhlampe ngezindlu abanazo. Nakhona ngezindlu uyazi ukuthi u-anti wakhela abantu abangakanani izindlu bangaki, futhi-ke angafuni mhlampe nokuthi-ke kwazeke sikuthola ngoba mhlampe kukhona ukuthi kuvelile kuputshukile ukuthi lezi ndlu lezi zakhiwe u-anti. Ngingazi-ke ngefemeli yasemzimbeni, ngiyazi ukuthi-ke ubaba wasemzimba mningi imisebenzi ayenzayo mhlampe naye eminye esingenalo ulwazi layo ngoba ukumazi siqale thina abanye ngoba sekune-TV show. Kwase kuba izinto esiyilandelayo yilezo eziba yingxenye ye-TV show naku-social media. Kodwa u-anti unokusho kwanokusho mawungathi angenza ividiyo ngitshela ukuthi naye ijeni yakhe. Khona la lenye interview engangiyibuka kuyindaba ezekhuluma ukuthi yena indlela nje aphile ngayo engathi uyilo muntu lo abonayo ukuthi isikhathi sakhe sizosheshe siphele because wenza izinto eziningi. Uyazi futhi ukuthi izinto eziningi uzozishiya kundodana. Uyabo, ukuhamba kwakhe akufani nokwabanye abantu echaza kwenye interview. Nami ngathi hayi ngeke, ngangibabaza nje ngibabaza. Ka-anti futhi-ke abantu abasiza khona uyabona ukuthi abantu abahola imali, hayi yazi angazi waze wangikhulumisa-ke. Bengaqondile ukuthi ngizokhuluma nje, bengithi angizokwenza futhi namavidiyo nje namhlanje nami nje yabo ngibe offline ngiqhubeke nale ncwadi engiyifundayo nalena-ke online. Kodwa le comment ingithumela ukuthi ngizobuza ukuthi ulo-rich usho u-rich wokubala o-200 noma usho u-rich mhlampe-ke abangawuchaza ngendlela yabo ngoba vele uma singaya kumuntu nomuntu ngokuhlukana sibuze ukuthi mhlampe ukuba rich kuwena ukuba nani, noma mawungathi u-rich ngabe sewunani, u-achieveni noma iyiphi nje i-level ongabe usufike kuyo usubuka izinto masuthi ya ngigwilekile. Ngoba kungenzeka ukuthi mhlampe kubo bobabili akusiyo imali thina ngoba sibala imali, kodwa ngoba nakhu usebenzise i-example yokuthi unezindlu eziwu-5. Angazi ukuthi uMamkhize unezindlu ey'ngaki, kodwa kwayona le eyodwa ekhona iyazenza izindlu eziwu-10 neziwu-20. Le khona esiyaziyo eyodwa iyazenza izindlu eziwu-10. Manje uma uzobhala izindlu eziwu-5, hayi mhlambe-ke ungangichazela-ke kodwa-ke bhuti wami udadewethu ukuthi ubuchaza ukuthini, mhlampe nami-ke ngikusaphothe ukuthi abantu abangakuphikisi ngoba lo ushoyo uqinisile. Kodwa uma uzobala izindlu ukuthi-ke kunezindlu eziwu-5, le yaMamkhize siyaziyo singayibala ezinye iyazenza izindlu eziwu-10. So ngithi mina-ke hhayi, nami i-statement sakho angazi noma usho u-rich wemali, usho ngezindlu. Kodwa futhi uma usho ngezindlu-ke hhayi basuke bengakukhohlisi babekuphikise, basuke bengenzi iphutha. Uma usho ngemali angeke sazi ukuthi a month baspenda malini kanjani, kodwa sesikubonile ku-social media, iminyakazo yaku-social media ithi hhayi asimvume u-anti, asimvume u-anti. Kwakhuluma abantu la ethenga kambe ibizwa ngani lento le wayenza owathenga kuyo i-Brimford i-Celtic, nakho sengibanjwa amagama. Basho-ke basichazela kobhuti abazibhona ukuthi kahle kahle lokhu akwenzile u-1, 2 no-3. Kwase kuba abanye-ke bathi awu ngoba-ke nondodana usefuna ukudlala ibhola manje kwasho kwacima kanjani. Ngathi mina phela umzali uma esebenze kanzima uyayivulela iy'ngane amathuba, akufani. Khona ngabakhulumisa abantu besho ukuthi lokhu kuyi-bad move kwasho kwacima kanjani, kodwa
awubusaba khona umthwalo uma umzali esebenze kanzima. Lento engathi nje nathi singayifunda kuye u-anti, sisike leyo phethini ukuthi masithina sizozama ngazo zonke indlela laba beza emva kwethu bayofika ikhona indawo yokungqongqoza lento yokuthi ukuvula kweminyango nokuvula amawindi konke lokho. Bona bayongqongqoza kuvuleke ngoba thina sizamile. Kodwa nathi masizozama kancane sihluleke basazophinde bedlule kulezi zinto esidlule kuzona. Hathi leyo nto-ke singayifunda-ke ku-anti wethu lapha nokusho ukuthi imizamo yakhe yiyo le yenza ukuthi abantu becikeke bethi hawu kodwa akenzi lutho nje yena useqhamuka senale moto, akenzi lutho nje yena useqhamuka sezochuma ku-social media. Kodwa ungeke uchome nawe wathola ithuba enjalo noma kungasikhona ukuchoma ngoba phela kithi esingafani ngamandla sikubuka njengokuchoma, sikubuka njenge-show off, kodwa iyona mpilo abayiphilayo, iyona mpilo futhi abakwazi ukuyiphila ngenxa yamandla abanawo ngokwemali. Hhayi sisingeke bhuti sisi yisho ukuthi ubukhuluma ngani mawuthi u-rich kunoMamkhize. Mhlampe-ke mawungachaza ngaleyo ndlela-ke angazi noma mhlawumbe usho i-wisdom, angazi-ke nakhona kwe-wisdom ukuthi akaze-ke bebekwe ndawonye mhlawumbe sibalalele ukuthi hhayi ukuthi nokuthi kuhanjiwe-ke la ngokucabanga ngokujula. Angazi-ke noma ubusho lokho yini. Noma mhlawumbe usho academics, akaze-ke besize sizwe-ke bebeke ukuthi ngangena lana ngathola lokhu le mfundo lena siyabo ngahamba ngahlonisha-ke yabo. Angaze-ke lapho-ke kodwa mawusho ngemali hhayi nami laba bakubukayo nge-bombastic side ayi ukuthi hayi kanjani, hawu ifike i-COVID u-anti wavele ngoDisemba wahamba wathi nangeke ayimele lento yase-South Africa yokuthi kuzoba uDisemba ungazwakali ukuthi uDisemba. Thina-ke sasisamukelile vele ukuthi hayi lo Disemba u-wrong ngezinto eziningi ezasezenzeka. Hhayi dadewethu ngeke bhuti woze uzochaza ukuthi lo rich owushoyo owani, usho ngani. Angazi mhlampe usho ngani ngempela, nami sengizolandela lapho uma sengithi ngiyakuvuma ukuthi abantu banephutha abakuphikisayo, awazi ukuthi why bekuphikisa. Kodwa uma uzobe ubala izindlu ngithi le obeyaziyo eyavela laphaya kwishow ka-anti iyayikhipha izindlu eziwu-20 iyodwa. Manje-ke uthini kithi? Ney'moto futhi asingayibali ezey'moto zasekushiye ngaphandle lokho. Asibalele izindlu ezithe ziwu-5 leya kaMamkhize ikhiphe eziwu-10. Manje-ke isikole sithini-ke? Asibali futhi ngesikole ukuthi ngifuna uku-understand-a lokho okushoyo elakhi side ukuze ngizovumelana nawe. Kodwa mawubala ngezindlu hhayi no, ngiyaphika. Mawubala ngezindlu ngiyaphika. Ngisho ngathiwa mhlampe banento singathi siyayivuma le yangapha kwanokusho. Angithi abantu bayathanda ukusho njalo ukuthi umuntu enza kahle esenemali eningi mase bethi kukhona something. Mangathiwa banento singathi iyasebenza le yangaleni. Le yangale iyasebenza ngoba bona abacabangi nje ukuthi into ethile ibiza malini. Mabefuna ukuya phesheya nje bavele bevuke behambe. Nakhona futhi hhayi ukuthi baye endaweni ey'sezingeni elinjani, baye endaweni ey'sezingeni eliphezulu ey'khokhelwayo, imali eshisiwe. Nakhona le South Africa indawo abayivakashelayo uyabona ukuthi hayibo laphayana uyakhokha indawo obonayo nje ukuthi ungakhokha umholo womuntu udablishile ukulala nje ubusuku obubili obuthathu. Manje uthini? Hayibo kanti nokusho awu ngangifisa nokuthi ngimchazele mina ukuthi izwi lami ngiyakwazi ukuthi libe likhulu ngiyomemeza lapha e-stadium
enginike kilo mali enganginika yona-ke ngenze sure futhi ukuthi ngiyabathola osisi abahle abazofaka ama-t-shirt laba beyosupporta nobhuti, ngoba ngiyazi ukuthi uma ingaba into ehlangana ngangiyicabanga leyo plan ukuthi ngikhulume naye lapha ku-DM ngithi hayi bo, ngiye ngibone kulamanye ama-team ukuthi kukhona ogeli ababa bahle nje ababa lapha ngaphambili, bengicabanga ukuthi nami ngikufakele kogeli ngapha kweyakho-ke iqembu abazoba-ke bahleke laphaya ngaphambili. Uzobona ukuthi kuzogcwala kanjani ngoba obhuti bazoza-ke sebethi bazobuka lapho sisi, kodwa-ke lokho ngeke ngivele ngikwenze nje, kuyohamba nemali. Ngathi futhi ngibona nondodana ethe uyaphefoma laphaya, ngazi abantu benzani bavele bambuka nje, ngathi ho, lena singayilungisa singayilungisa. Mina ngahamba nje ngithi ngithola abantu fast, ngithi wozani uyahamba uzobe phefoma ubhuti laphaya, wozani nayi nje into enizoyenza, ngifuna ukuthi ni-scream nize nikhale, u-anti uzoyifaka imali. Ngangikubona nje nakho lokho, uyabo, nakhona nje ukuthi uma eqhamuka yabo kube khona abantu abamjabulelayo ngendlela ehlukile, ngangikucabanga ngoba yabo anti impilo ephilwa anti angazi ukuthi uphila imovie, yabo imovie, hayi singayibhala imovie ngayo, uphile impilo esamovie ukuthi nje noma yini ayifisayo manje ngenzeka. Manje nothini financially, hawu dadewethu ngeke unayiphutha. Yazi songikhulumise kakhulu, kade ngoba ukuthi nginqamula le video ayinqamule ngoba ngithi hayibo, usho kanokusho hayibo, kanokusho ayikho into angeke hayibo, ayikho into angeke engamehlula mayidinga imali. U-anti ibirthday yakhe uhamba eyoyidla nabanye abantwana, akabafunela indawo, wabakhela ikhaya, uhamba lapho kudliwe kube mnandi. Mina nje ngazi hayi kahle ngeke mawuthi ukhuluma nemali, angazi ukuthi wazowanehaba-ke, kodwa-ke futhi angihlele ngezansi ngoba usuphakamisa umoya wami. Angihlele ngezansi ngikulinde usho ukuthi lo rich omshoyo uchazani, noma-ke ubone kuphi nakuphi. Mhlampe-ke kungaba urich ojulile, hhayi urich lo ohambisana namasenti, ngoba urich wamasenti qala phansi uyobala. Yes, abazivezeli yonke into ku-social media, social media sazi konke, kodwa nje nakhona uma ungathi uyasearch zikhona izinto ozoyithola ukuthi uzenzile zingaka. Uma nje ngakutshela ukuthi u-Andile wacela 1 million, lo 1 million asazi ukuthi wayenzani. Ngapha ekhaya kwi-family yethu lepho esiyithandayo, u500,000 uyiwona ebebelungisa ngawo umshado. Uyibo umehluko? Ngapha u500,000 ukuthi kwenziwe umshado, umcimbi omkhulu. Ngapha kwanokusho u500,000 ucelwa ingane ukuthi uyokwenzani, umfuna ukujabula nabangani, asazi. Kodwa isimo esinjalo. Nakhona ekupheleni kwale video angiqondile ukukhuluma ngendlela engahloniphi nokudelela abantu ababili abakhulu. Bengiphendula usisi lo othi hayi mina abantu bahlezi bengiphikisa ngoba unezindlu eziwu5, ngibona ukuthi ungaphezulu kaMamkhize. Hayi, no, ngezindlu eziwu5 cha, ngenye indlela ongachaza ngayo mhlampe yes. Sengivalile ke le video, kunini ngikhuluma.